Kunesaga sesiZulu esithi ikhiwane elihle ligcwala ibungu. Kunodaba la Louis Mame osibhalele mayelana nokungathembeki othandweni ngenxa yemali. Louis Mame igama lakhe uMbali Mbatha. Udabuka ngapha endaweni yaseNewcastle eDunhouse. uMbali ukhule ingane engakwazi ukubekezela, ethanda izinto kanye nemali. Ngo-2023 uMbali enza ugrade 12. Kwekwathi nje ngelinye ilanga eyile esikoleni wamelwa imoto angayazi yomunye umjida owayibiza ngokuthiwa uPrince Mlondo. uPrince wavela ngewindi wacela ukupha uMbali ulift oyesikoleni, kodwa uMbali wathi mayengena emotweni uPrince wambingelela wamncoma futhi ukuthi muhle, wasecela inamba yakhe esemdropa esikoleni. uPrince wayengemdala kodwa wayenomfazi eshadile futhi kwakumkhutshana wakhe ukuthandana nezingane ezincane zesikole eyikhohlise ngemali. uPrince uqalile wamfonela uMbali bamithapha futhi kuma-B&B bagcine sebethandana. Kuthe nje ngingakapheli ngisho 6 months uMbali wazizwa engekho right, wezongathi umzimba wakhe unama-changes. uMbali uke wahamba waye eclinic eyocheck ukuthi kwenzakalani ngaye, kodwa wathi mayefika eclinic bamtshela ukuthi ukhulelwe. Wajabula kakhulu uMbali ukuba nengane noPrince. Uke wathi nje mayiphuma ngaphandle weclinic wafonela uPrince wamtshela ukuthi ukhulelwe, kodwa uPrince wacaswa kakhulu, wathi yena akadinga ingane, akayikhiphe lengane futhi into yabo iyaphela. uMbali wahlala eduze kweshelter wakhala ekhalela into eyayishiwo uPrince. The time uMbali ehlezi kwishelter kwaqhamuka omunye umjida obizwa ngokuthiwa uMusa weNkosi Gumede. Lo mjida wayigibela kuyo le shelter mayemsebenzini. Ukwaqhamuka wayibingelela lentokazi eyibona ikhala, wayibuza ukuthi kwenze njani. uMbali wachaza ukuthi njengoba nje ephuma eclinic uthola indaba zokuthi ukhulelwe, wathi mayitshela umyeni wakhe wathi akuphele akayikhiphe lengane. Kodwa uMusa uke wacela ukuthi uMbali akangayikhiphi lengane ngoba naye ukhulile nje emdala kangaka, akamazi ubaba wakhe, ebekhuliswa uma wakhe futhi uma wakhe useshonile. uMbali kwawaduduzeka kancane, wacela futhi uMusa ukuthi abaye kwenye indawo lapho kudlelwa khona ngenxa yokuthi emgwaqeni okunomsindo. Bafike bayixoxela, bajabula kule ndawo njengoba kudliwa, kwaze kwayilapho khona khwalala uMusa wamphelezela uMbali wahamba wayogibela. At the time nje uMbali egibele eTaxini, uMusa kwacela inamba, waqala wamfonela uMbali. Baqale baba abangani behlangana beyingcokolela nje, kodwa kuhamba isikhathi uMusa wezwa ukuthi useyamthanda uMbali, kwayilapho khona ecabanga ukumlobola. Ngenxa yokuthi uMbali wayenaye ekhungathekile emqondweni, uke wavuma ukuthi bethandane noMusa. uMusa uke wacabanga ukuyilobola lentokazi ngoba wayeseyithanda. Uke wakwenza ngokusheshsha lokho uMusa ngoba wayenemboni eyayidayisa inkomo futhi eyisebenzela enothile. Kuthe nje kungesikhathi esingakanani uMusa wathumela abakhongi bahamba bayomkhongela wamlobola uMbali. Then bahlala ndawonye kwaze kwafika isikhathi sokuthi uMbali atete ingane bayikhulisa bobabili. Then uthando lwabo laba right, kodwa nje kuthe sekuphela unyaka warealize uMbali ukuthi man akamthandi uMusa, ukuthi nje bedinga isupport yakhe njengoba ebebhekene nezinto eziningi. Ukwanika ithuba omunye umjidi wayijwayele ukumshela futhi wayihlala endaweni ebizwa ngokuthiwa uSizwe Sibiya. Lo mjida lona ade waqala emshela uMbali ku-inbox futhi ngisho eyothenga esitolo ebenokumvimba emtshela uMbali ukuthi uyamthanda, kodwa uMbali ebeyiziba leyo nto. Baqalile bahlangana noSizwe, behlangana emapark mayengekho uMusa esemsebenzini. Then uthando lwabo belifihla benoSizwe. Khamba isikhathi wagcina sezwe uMbali ukuthi uyamthanda uSizwe kakhulu futhi noSizwe ebeyitshela ukuthi uMbali umthanda njengoba yena emthanda. Kuthe ngelinye ilanga njengoba uthando lwabo bese seqhubile, wafona uSizwe ethi ufuna ukuhlangana noMbali, khona into emhluphayo enhlizweni yakhe. uSizwe bathi nje behlangana, wathi uSizwe ucabanga ukuthi into yabo ayiphele manje ingaze iye ekudeni ngoba
umthanda kakhulu uMbali futhi uyazi ukuthi ngeke emhlukanise neboyfriend yakhe ngoba bathandana kakhulu. Kodwa uMbali lonto yamphatha kabi, wathi angeke beze behlukana. uSizwe wakhala ngokuthi yena akanamali, noma ngabe kuthiwa uyamtshela uMbali ukuthi akahlukane nomyeni wakhe angeke ezekwazi ukumnakekela. Kodwa uMbali wamtshela isecret yasemzini wakhe ukuthi indoda yakhe idayisa inkomo, isisave imali engango 300,000. Lo mali lena akayibhenki kodwa uyibeka endlini ngoba ubalekela ama-bank charges. uSizwe wakubona lokho njengecebo, wabuza uSizwe ukuthi pho lo mali uzoyithatha kanjani. Wathi uMbali kumele ukuthi ethole isibhamu nje azothusela ngaso, uyamazi umyeni wakhe ukuthi uyashesha ukuphenika, uzoyikhipha le mali. Kodwa uSizwe wathi yena unaso isibhamu esiyilahle esingarejistiwe angakwazi ukusisebenzisa kodwa angeke zidubule. uMbali wacela ukuthi akafike ngabo-9 uzokwenza sure ukuthi ngalolo suku ayofika ngalo uMbali angeke ezeze awukhiye umnyango. Then kwenzeka kanjalo. Ngelinye ilanga nje kusebusuku around 9 wafika uSizwe, wangena washaya umnyango, wangena ngaphakathi wakhomba uMusa ngesibhamu. uMusa wayithuke kakhulu futhi noMbali wayekhalisa. uSizwe waqhuba uMusa emkhomba ngesibhamu eyothi akakhipha imali, ufuna imali namafoni kanye nezinye izinto nobucwebe. Babedrayisile ngoba uSizwe kwakumele ukuthi emkhombe ngesibhamu engayi nje straight eyolanda imali. Kwakumele ukuthi emkhombe ngesibhamu kodwa ebeyicinga imali lapha alayelwe khona. Wathi mayikhomba uMusa ngesibhamu ethi umqhube ekamerweni wangayithola imali njengoba beyicinga. uMusa waseseyishintshile imali esengasayifakile ekhathonini lwayefake khona, eseyithengele itranki wayishintshwa ibeka kwenye indawo. Ngisho uMbali lokho wayengakwazi. Uke wathi uSizwe mayiqhuba uMusa beyekamerweni wangayithola imali futhi noMusa naye engasho ukuthi imali uyibekiphi. Uke wabuya enyanyile uSizwe, wafike wadubula ingane njengoba nje uMbali esele nengane edining room. uMbali wakhala kakhulu, wabona ukuthi lento ayisahambi njengamagama enkehli, uSizwe usenza ngenye indlela. Ngalesikhathi nje uSizwe edubula ingane wathuka uMusa, wahamba wayomkhombisa imali lapho owayebeke khona. Kodwa kunalokho wathi mayithatha uSizwe imali wavele wadubula uMusa ekhanda ngo2 bullets, uMusa washona. Wakhala kakhulu uMbali ngoba wabona ukuthi lento ayisahambi ngeplan ebebeyibekile. Wathi nje eqeda ukudubula uMusa ethatha imali edlule edining room, wafike futhi wadubula noMbali esiswini. uMbali wavele wamdubula wawaphansi wabaleka uSizwe. uSizwe kwaphela isikhathi eside engabonakali, inyanga engaziwa endaweni ngoba nje uMbali wajika kwikhoma ehleli isikhathi eside esesimeni esibucayi. Ngenhlahla uMbali waphila. Sengelinye ilanga nje uMbali ese-right sekumele ukuthi ebuyele kulomuzi. Lo muzi wamkhumbuza yonke into eyenzeka ukufa kwengane yakhe kanye nomyeni wakhe. Wadecide ukuyohlala emqashweni ngenxa yokuthi wayengakwazi ukumelana nayo yonke lento. uMbali ke kwathi nje ngenilanga njengoba esehlala emqoshweni eyemall wabona uSizwe, embonele ekudeni uSizwe phethe ikhiya zemoto ehamba negirlfriend yakhe. Ukwacaswa kakhulu uMbali ukuthi wamkhohlisa uSizwe, wathi uzoba naye kodwa kubuye ngazuthi wambetray ngoba wayefuna ukubabulala bonke. uMbali ucela uSizwe njengamanje akazi ukuthi kumele enze njani. Ucela uSizwe lokuthi engenze njani ukuthi uSizwe eboshwe kodwa yena engabanjwa ngetulo abalenza. uSizwe eboshwe yena yedwa njengoba engakazi eze watshela amaphoyisa ukuthi uSizwe bejola naye lo owenze yonke into. Bebalekela ukuthi engaveli yena ngoba uyazi ukuthi bengase beyitrack lento kumafoni bethola ukuthi bayihlanganisa ndawonye lento. Ucela uSizwe uMbali ukuthi engenze njani ukuze ambophise uSizwe njengoba uSizwe wamkhohlisa. Bheka manje useze wathenga imoto ngemali kamini wakhe futhi usene girlfriend entsha kanti wamthembisa ukuthi uzoba naye le mali mayintshontsha bazohamba beyokhanda ama-cottage ekudeni. Then ama-cottage azothi mase sengenisa imali masuMbali eyamshiya uMusa bagcine sebehlala ndawonye. Manje yamkhathaza lento uMbali akazi ukuthi kumele enze njani. Ufile ngazuthi umkhohlisile uSizwe kakhulu ngalento. Ufuna ukuthi uSizwe ebolele ejele kodwa yena kungaveli ukuthi babehlanganise ndawonye leli tulo then la ngahamba njengoba bebehlanganisele. Ngiyacela ukuthi nimluleke uMbali ngendlela ekahle ukuthi engenze
enze njani kulesimo abhekene naso njengamanje, njengoba efuna ukuthi usizwe ebolele ejele ngoba akayenzanga into okwakumele ukuthi eyenze. Ngiyacela ukuthi nikhomente ngendlela ekahle futhi niqhubeke nilike, nisubscribe, nishare, nenze konke nje okumele kwenziwe. Ngiyabonga.